uNkulunkulu akakulonda uphile kusho Pastor Winnie. Okubaleni sicela wena ukuthi le number isense ngoba uyimember ngoba uyanikela kuyithanda kuphela kusona lapha number amaphani eviki Monday to Friday kuphela on WhatsApp. Buhle khuma lo ngicela ubuze la kusho ukuthi lokuphupha ushawa akini umndeni wakho ukushaya ube nemvimbo ubeshaya bemhlanganyela lapha ekhaya kubo ngemvimbo. You were beating her. Yabo the whole family yabona. Ganging against her yabona. So okay nakusingakusho. 1 ngokwesintu uma kenze uphupha umndeni uhlangene kuyoba uPaulubi uma ukushaya ngoba ke lokhu kusho ukuthi ke kungenzeka uyakhonjisa ukuthi ke awuyiphethe kahle futhi kumele uzame ukulungisa inkambo neziphambeko kanye nobugwegwe bakho kungenjalo uzobhekana nolaka lezidalwa noma ke uzozifaka enkingeni enzima okanye engozini enkulu. Abanye babona behlanganyelwa umndeni ubashaya ngoba vele kukhona into abayenzayo noma bangayenzi kahle ebesicunula izidalwa zakuleli khaya. Lokho kungabe sekuholela ekutheni lo muntu angagcina esengozini noma esenkingeni yabona. Number 2 kwesinye isikhathi uma uphupha umndeni uhlangene kuPaul uma ukushaya ngoba lokhu kungabuye kuveze la ukuthi uma kungukuthi usanda kuthinta umsamo ngenze kusanda kuphahla ngenze kukhona usanda kwenza kodwa ukuthinta umsamo uyakhonjiswa ke ukuthi wena usembangweni weyidalwa akufanele uthinta umsamo noma kawa awamukelekile futhi azikudingi izidalwa zakulomuzi kumele ubuyele ngabe komalume mawuthi bebekushaya kini la uzalwa khona yayibona. Abanye abantu uyahamba phahle ahambe enze okuthile bese bemshaya ke ngoba akufanele ngabe uthinta lo msamo la khaya. Number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha umndeni uhlangene kube uPaul ubuma ukuthi uyakushaya ngoba lokho kusho ukuthi ke kungenzeka ukhona ukuthi ke kungenzeka ikhona into eseyidungamuzi noma ewumuthi abawusebenzisayo kuniphendula lakhaya ukuze umndeni ukujikele wena uphinde ukuzwise ubuhlungu ngokuthi ukukhipha inyumbazana. Abanye abantu kuba khona imndeni nje eshaywa ngesichitho eshaywa ngento ezingamadungamuzi bengazwani noma bavele baphenduke bajikele nje oyedwa umuntu baphuma iqhuzu ngaye kanti lo muntu wena usefakwe lento manje ukuthi mabembuka lakha bengamthandisisi bengamzwisisi bemnuke nokumnuka yabona. Number 4 kwesinye isikhathi ukuthi uphupha umndeni uhlangene uPaulube uma ukushaya ngoba lusho ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi kumele uqaphele lo mndeni ngoba ke uyakuhlanganyela ngezigadlo ezimbi neziyingozi. Abanye abantu ke kuyenze ukuthola ukuthi lento lena isibonakaliso noma isambulo sokuthi lo mndeni walomuntu awumkhonzile ngenze uhlala ekhaya lakhaya abakufuni wena yabona. Zingaba ningi izathu zethu bangakufuni lakhaya yabona. Ngaba incinci ukuthi mhlawumbe umuntu onesiphiwo esithile bakujikele njengoba bajikela uJoseph abafowabo yabona ngoba mhlawumbe nawo unesiphiwo esithile bese bekujikela bengakufuni noma bazamile ukuthatha lesiphiwo sakho mabesithatha isiphiwo sakho idalo zabashaya vela bezikufuna bazobe beqala lakhaya yabona. Noma ke ikhona nje izinzondo abanayo ngawe eyenza ukuthi bakuhlanganyele lakhaya bekugadle ngemithi emibi yabona. Baleni kuze sibe neshodo weli bathakatha phekini sekufuna sibheke namanye amaphupho before leli ukuthi athini amanye amaphupho so hayi bathakatha yabona. Siyabona.